Why ucabuza uSkomoto? Of the band. Okay. What the heck 300? You know- Angabe ngithenga 12 yekuphelile imimosa monsa angeke. Kodwa umunye umuntu engithe kuye, "Tana besilapha no 2 ways lapha ne game night host 2 ways." Athi 2 ways okay. It's anybody count yakho. Kuleka. Yeah. 4. Awunamanga. Enangazi ngabona umuntu uphuza iHennessy emafemini jo. Usithengele wena bhodlela wasela ipetrol wenza yonke into bona. Leya indama ine backup fit. Belibuye ejele leya. Number 26. Failed uzinqumala ngithi yiso ama awards Yeah. ukuthi akawathenganga because uthi is saying a lot about it. Bathudliwa usomisi. Usho kanjani not? Except customs. Usha yonke. I'm so sorry I'm late, guys. I had a bit of an emergency. Yeah, my arm was broken. I was in hospital, but I'm good now. Oh. Awuhlangana nomuntu oshaya ngembaza enhloko.